Iqiniso siyani mufuna. Uzolikhuluma iqiniso lokuthi usunendoda? Uzolikhuluma iqiniso. Iliphi iqiniso lelo usunendoda? Anginandoda siyani. Yini pho inkinga yakho? Inkinga yami uwena siyani. Imeni. Iwena siyani inkinga yami. Yiphi le nkinga leyo ongafuni uyikhuluma? Siyanda, ipipi lakho alikho. Ah, uthini? Hayibo, Siyanda, ipipi lakho alikho. Uthini ke? Awunalo vele. Wena vele alikho. Yabona na kwaseqala akwazi uzongithanda. Kwaseqaleni akwazi uzongithanda. Alikho. Akwazi uzongithanda. Kwaseqaleni akwazi uzongithanda. Ayikho. Akwazi uzongithanda. Yilo ikho. Bengizohlalelana isikhathi esidanga. Uzokhuluma nami ngale ndlela okhuluma ngayo. Hayi boss yami. Yona into ongayenza lona umthandazo. Angithi wena ngilethe phambi kwamakhamera ulindele ukuthi ngenze njani? Angithi yabona into engikhuluma ngayo. Ulindele ukuthi ngenze njani? Wena usewangithatha endlini wazongiletha emakhamereni. Mfethu, ngicela uhlale phansi. Hey, ngiyakucela mfethu. Yadelela intombazana le. Baba. Yadelela intombazana le. Hayi angikwazi. Sizolungisa lana baba. Ngeke mfuthu. Silungisa kanjani bafuna uyayizwa nawe lento wena wayivuma lento ekhuluma nje umuntu ku. Wena kumuntu Mhlawumbe nje nobhuti uperforma ngcono kahle. Habo, oh vele athandana. Hayi. Kahle ngithandana, ngithandana nonke kahle kahle naye. Angithandani. Kahle nathandana vele. Vele lento bengisho mhlawumbe naye wenza isiyahambisana nayo. Isiyahambisana nayo ukuthi wena vele usukomile. Baba, usukomile. Mangabe usuthi yena uperforma ngoqonda ukuthini? Baba, ngicela uhlale phansi. Isifebe lesi mfowethu. Mfethu, ngicela uhlale phansi. Isifebe lesi. Ngiyakucela, ngicela. Hayi, isifebe lesi, hayi. Isifebe lesi. Bafo. Ngeke mina ezengidlalela ingane. Ngicela uhlale phansi. Hayi mfowethu, lengane ingenza isilima kakhulu. Ayikho into othi ungenza isilima. Hayi ungenza isilima kakhulu wena. Uthini? Ukhuluma konke lo doti okhuluma njengamanje la. Siyanda, bekumele ngenze njani? Lento bengikhuluma ngayo. Akuwena ongithathile wangiletha la. Yiyo lento engikhuluma ngayo. Ngeke ukwazi ukukhuluma ngayo lento endlini ke manje ukwazi ukukhuluma endlini ini. Bekufuna uyikhulumela ukuthi yini inkinga yakho ba le ndoda usuyitholile. Nakho ke sengiyakhuluma inkinga yami. Angithi uthi angikhuluma inkinga yami, akuyona inkinga yami. Yona inkinga lo. Yona lenza ukuthi ngoba amakhozi ami wena khona mina. Yebo, iyona inkinga yami, iyona. Hayi wena uyeyisa wena. Siyanda mfethu. Yabo ngoba usivelile ikhala kodwa uneyisa wena. Ayikho Ubhaleleni inkinga. kusho? Uyadelela. Cha, Angithi ubhalele ukuthi ufuna silungise. Mfowethu, ayikho into- yabo njengamanje. Lwahlala phansi. Njengamanje mfowethu into elungiswayo ayibibikho uma ngabe sekunje ngoba lo uyadelela uyamuzwa ukuthi uthini njengamanje. Lincane impela nipepe lakho baba. Oh naw Ngiyabuza. Awu ngiyabuza. Awu, nawe Uzabuza uyeyisa. ukwenzani? Impela, Uzama ukwenzani? Uzama ukwenzani? Ngithi ngifuna ukushaya. Ungayenzi kanjalo mina mfethu uyazi. Ufuna ukushaya, Ungangenzi ngithi kanjalo mina. Kodwa musungivimba ngoba ufuna ukushaya lo muntu. La Uzama ngibona ukwenzani? Hey. Nawe usuyadela uyathandana vele nale ngane. Mhlawumbe uzothola Ngisendaweni wrong la. abantwana yakho. Athathe ngisendaweni wrong. Uzothweshela mina ngoba nangi intombazane. Hayi la ngisendaweni wrong ngiyabona. Uphuzile Ngizofuna usizo kodwa ukuthi manje. lincane ngempela yini ipipi Oh, lakho wena vele wena ujola naye lo. Mhlawumbe kalokhu ungivimba lokhu ujole nakho nje. Hey, Mhlawumbe ujola naye nalo ongivimbayo la. Uhlale phansi mfethu. Hayi la ngenzeka isilima kakhulu la. Kodwa wena umthandazo ngizokuthola wena. Ngizokuthola. Ayikho into ozongithola. Nawe ubuza ukuthi ipipi nami elincane ubulima bani Kusho obenza. intombi yakho nje uthi Kusho wena pho wena uthini ngomlomo Ayikho wakho? into ozongithola. Uma kusho wena wena uthini wena? Mfethu yabo mfethu yabo lento yenza. Webafo nawe usho nawe uthandana naye ngani lo? Nawe ungivimba manje ngoba nawe uthandana naye futhi lo. Nonke athathelana Shuthi naye ngisendaweni wrong bonke la shuthi mfowethu. ngibheja ibona bonke-ke mekunjalo. Le ntombazane le wena Hayibo, Siyanda. wena kuzondiza amaphoyisa Hayibo, wena kahle wena ngizokulimaza mfana. Hayibo, kahle. Kulimaza wena. Kahle. Thula wena thula ungalokukhuluma wena ngoba nawe ungenza isilima nawe. Ngikwenza isilima Hayi ngani? ungenza isilima nawe. Nina nihlangene nonke la. Bafo sengizwile Nihlangene ukuthi nonke umuntu la. wakho Wena angithi- nomthandazo usuhlakaniphe kakhulu. After yonke lento engikwenzela yona. Imali Siyanda, ungafike ungilandela abantu uma Yonke sothi lento engikwenzela uhlangene yona. nabo la bantu kanjani manje? Lalela yonke lento engikwenzela yona usungenza isilima manje. Asikho isilima engikwenza sona lana. Wenzani pho? Abukho ubulima Yini engikwenza oyenzayo? khona lana. Siyanda, Hayi, wena mfethu, ayikho ufike into- yabo njengamanje, wangiletha lana ayikho manje into usho ezolungiseka kanjani la ukuthi mfowethu. ngikwenza isilima? Ayikho into ezolungiseka la. Ngicela uhlale phansi baba. Ngizohlala Mina phansi, kodwa lo ngizomthola Mina lo. ngifuna sikhulume. Hayi mfowethu nawe uyeyisa kodwa nawe. Qinisweni nawe uyeyisa. Sengike Angazi wena ukuthi ngizoyilungisa kanjani indaba yakho nawe uyadelela. Baba. Kodwa awunike ithuba kancane bafo mani. Baba. Mana ngikhulume nentombi yami intombi Talking about Umjolo Show, khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet. Lokho ke kukutshela ukuthi you can sign up, you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa i-code ewumjolo. I-code yakho it's UMJOLO. That is umjolo. Ngaloko uyakwazi uthole 15% weekly cashback, uthole 50 rand sign up bonus, uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje i-code lengikutshela yona umjolo UMJOLO. That is UMJOLO. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nayi membership, joina phela khona uzokwazi ukuthi uthole iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bangakwazi ukuthi bengakakwazi ukuthi bazithole. Ungaphinda futhi upresse nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela i-channel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili. Njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela ngempela iy'ndaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona. But before sihambe asikhuleke. Nkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe, kube mhlophe nje yonke into. Sihambe siyobabona.